There are three kinds of people in this world. We have a never be, a should be, and a must be. A never be is a difficult person. To be more specific, that person is very stubborn. He or she is a know-it-all. The person does not take instructions from anyone. The person does not listen to anyone. A should be is a person that is very kind at heart but very lazy. That person procrastinates. That person shifts everything. If something was supposed to be done today, I will do it tomorrow. And in most cases, whatever task is at hand, it is never completed. That person uku comfort zone wherever he or she is. And it's very difficult to push him or her. A must be is a go-getter. That person goes an extra mile. That person is proactive. That person thinks on his or her toes. For that person, there are priorities, but the task is going to be completed, and to add on that, it will be completed on time. That person is never late. That person does not have excuses for any wrongdoing, because that person is very aware of his surroundings or her surroundings. So today I decide that I want to be a must be. I want and I must be a must be. So it is up to you to decide which category do you think when you fit in. Asiqhubekeni-ke ngesifundo sanamhlanje, sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngingu-Spooky N isiZulu. Balingani bam nani bafundi, namhlanje sizokwenza isiqephu B sephepha lesithathu. Lesi siqephu sibizwa ngokuthiwa imibhalo emide edlulisa imiyalezo. Okubalulekile ngale mibhalo emide edlulisa imiyalezo ukuthi umbhalo ngamunye unesakhiwo sawo. Umlando kamufi unesakhiwo esihlukile kunencwadi yobungane. Incwadi yobungane inesakhiwo esihlukile kunalesi sesibuyekezo kulaba abenza ulimi lwasekhaya. Incwadi yobungane inesakhiwo esihlukile kunedayari kulaba abenza ulimi lokuqala lokwengeza. Umbhalo omude odlulisa umyalezo esizowenza namhlanje incwadi yobungane, ngoba abafundi yilapho balahla khona amamaki amaningi, kanti leli phepha kufanele kube yilona ikakhulukazi lapho sizitapela khona amamaki. Siyazi sonke le ncwadi inekheli, ake sibone ukuthi silibhala kanjani. Ikheli silibhala ngesiNgisi. Ake sibekise ufuna ukubhala ikheli langalapho uhlala khona. Usuzobhala ke ukuthi 24 Malaza Street. Awuzukuthi 24 Malaza Sitaladi. Sicela ukuqwashisana. Mfundi, ungabhali
ikheli lakini okwangempela. Ngani ngoba sesiphila komunye umhlaba, ikakhulukazi uma ufunda umatikuletsheni, ngoba awazi iphepha lakho ukuthi liyobe limakwa ngubani. Kungenzeka liwele ezandleni ezingezinhle. Usuyabuya emgqeni olandelayo. Usubhala igama ledolobha langakini. Uma ngabe uhlala eStanderton, usuzobhala ukuthi Standerton. Ungabhali ukuthi Stanela ngoba abazukwazi abantu abahambisa leyo ncwadi ukuthi kungakuphi eStanela ngoba iStanela asikho emephini. Usuzophinde-ke futhi ubhale lokho esithi kuyi-postal code yakini eyaseStanderton nje u-2430, nayo uyibhala emgqeni olandelayo. Uzobese ugcina-ke ngelanga obhale ngalo incwadi usuku phela, lokho esithi ngesingisi phecelezi yi-date. Qaphela-ke, ungabhali ukuthi 1 January 2021. Ubhale ngalolu hlobo 1 kuJanuwari 2021. Bafundi, noma ngabe wenza ulimi lwasekhaya noma ngabe wenza ulimi lokuqala lokwengeza, awuphoqelekile ukuthi ubhale inyanga ngesiZulu esiyiso. Ungasebenzisa amagama abolekiwe njengoJanuwari, uFebruwari, uMashi, u-Apreli. Kodwa-ke ungabhali nje leyo nyanga njengoba injalo uthi Apreli, uzothi ku bese ufaka ikhonco lapha ngoba onkamisa bavumelekile ukuthi balandelane, bese ngapha uthi Apreli. Angishongo ukuthi ikheli silibhala esandleni sokudla ngoba lokho siyakwazi sonke. Uma usuqedile ukubhala ikheli, weqa umuqa noma ulayini bese ubhala isibingelelo. Yilapho-ke lapho abafundi bawalahla khona amamaki. Umfundi ofuna ukuthola amamaki wonke athole amamaki angu-25 angu-25, ungitshela lapho ngokubingelela. Umfundi ofuna ngimncishe amamaki, ungitshela ngesibingelelo. Ake siboneke ukuthi umfundi ofuna onke amamaki wenze njani. Uma ngabe umyalelo wencwadi ubuthi bhalela umalume wakho, umfundi owafuna onke amamaki uzobhala isithakazelo sikamalume wakhe. Akazubhala njengabo bonke abafundi abangawafuna amamaki athi malume. Uzobhala athi Mashiya mahle. Sesiyazi ukuthi manje lo muntu ukhuluma nomalume wakhe osibongo sakhe singesakwaHadebe. Sesiyabona ukuthi ukhuluma nomuntu amaziyo, ukhuluma nomuntu ongumngani wakhe, in quotes phela. Umalume wakho nje akazi waba umngani wakho. Sesiyabona ukuthi ukhuluma nomuntu asondelene naye. Okwesibili, abafundi balahla amamaki esingenisweni.
Okubalulekile esingenisweni ukuthi ohlolwayo akhombise ubudlelwano anabo nomuntu ambhalelayo. Umuntu ozobhala ngalolu hlobo athi ngibhala lencwadi ngoba people, even in a practical situation, let's say you are sending a text to a friend, you don't say, I am writing this text because akwenzeki. It's not something that is practical. Ngakho-ke bhala kukhombise ukuthi lo muntu uyamazi. Ungangenisa kanjani? Ungangenisa ngalolu hlobo. Phakathi kwabo bonke abantu engibaziyo, nguwena kuphela Bhungane onenhliziyo enhle. Yingakho nje sengibhala lencwadi ukuze ngicele usizo lwakho mayelana ngizoyishile ngake lapho. Phela kuzoya ngokuthi umyalelo walo mbhalo omude odlulisa umyalezo ubuthini. Umzimba awunankinga. Kubo bonke abafundi sisengakaze noma angithi ngisengakaze ngayibona incwadi yobungane ebhalwe yaba nomzimba obhedayo. Kodwa ke manje isiphetho yisona ke futhi esiyinkinga. Ngani ngoba abafundi basabhala lokuyana okwafundiswa thina sisebancane ngesenza lokho okuthiwa namhlanje grade 4 esasithi thina standard 2. Nkosi yami, sasibhala sithi khonza kubo bonke ekhaya. Awucabangeke uzalwe izolo wena nawe usabhala ukuthi khonza kubo bonke ekhaya. Yebo umbhalile kanjalo sizokunika le make elincanyana nje nedi sithi nje Nkosi yami nako ngoba ubhalile. Kodwa ke ozobhala ngalolu hlobo sizomnika amamaki onke futhi amamaki abonakalayo. Sizobonana ngeviki elizayo wemalume. Kwazise izikole ziyavalwa. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi unabo ubudlelwano nalomuntu ombhalelayo. Okokugcina isivaleliso. Bhala-ke ukuthi yimina umshana wakho uAyanda. Lo wegama uzoba mncane. Angeke uyilandele le phethini ethi kufanele ubhale ngofeleba, uzoba mncane. Bese ubhala ikhonco ngoba onkamisa abalandelani esizulwini. Bese u-A noma u-A ka-Ayanda abe mkhulu. Siyabonga. Ake sibuyekeze yini ebalulekile encwadini yobungane. Okokuqala yikheli. Okwesibili isibingelelo. Okwesithathu isingeniso kufanele siveze ubudlelwano. Okwesine isiphetho kufanele siveze ubudlelwano. Okokugcina isivaleliso. Asisho ngolutho ngomzimba ngoba vele bonke aseke bahlolwa phambilini abakaze baveza ukuthi baba nenkinga yokuphendula umbuzo uma ngabe sekufikwa emzimbeni.
nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa futhi ukuthi kunamanye amashaneli nawo azithintayo ezinye izinto ezibalulekile okufanele nizazi. Njengesibuyekezo sikhona kule channel ethi Grade 10 to 12 the curriculum breakdown. Umbiko ongamiselwe migomo ukhona nawo kule channel ethi the curriculum breakdown, kanye nendaba echazayo ikhona nayo kule channel ethi Grade 10 the curriculum breakdown. Siyabonga kakhulu, nisale kahle.